Hlelo thuluma ngakhuluma sithi khona esikabhoqo studio namhlanje ke siphethe isweet abaye bathi laba abaye bathi libabi abanye bathi ucabasha kodwa ngathi seliyabababela ke manje uyayizwa le album uyayizwa le hit asikubene insizwa kithi khama kanjani futhi siyaphila futhi njani siyaphila impilo ikhona ke ucabashe mfowethu insizwa efike yathi thina ekhaya sigcobela uVaseline yebo bathi abantu langulomuntu uzodlala uthe mawubuye wathina sema hostel yebo mfowethu lama hit amangako waqhululayo aqhamukaphi hayi futhi phela lo shune ngudlala futhi ushuna oma 26 yabona eDanyana ya into zaseDanyana ke into zaseDanyana into ayifake into zaseDanyana iziqondile zonke ulayini nje wodwa tsotsi nje eDanyana akujiki lapha isigebengu manje ke yabo lo shune esudlala nje kwama 26 unemqondo u226 lo shune ngudlalayo so nje unemqondo eminingi kakhulu bese ungibophisa bese ngishaya uwe futhi ayasiyeke ke inombolo manje mfowethu ubabhunyela ngamanzi abilayo manje ngikhuluma nawe nje abantu babhicika mfowethu baxebuka ialbum iphumile yashisa be basho njalo abantu futhi bathi yashisa kodwa nje ke thina sisafisa ukuthi impela senze okunye ongaphewayo manje ubona incane lokho angazi mina ngizwa abantu bethi kukhulu kodwa mina mangibuka nje kubuka kuyizinto ezincane nje futhi lezi engizophethe kunento engisazoyenza futhi kahle kuseyizibonkolo lo kodwa wena ufuna ukudedela imnyovu manje kunjalo nje futhi ubanyise ngizobadedela nje impela ngibaqala enhla ngibakhiphe ezantsi kwenziwa yini lokho ukuthi njalo wena mawukhipha ingoma bese iba umbango la ingoma uthothi seniyiperforma nonke kwenziwa yini lokho nginabalandeli abaningi futhi abanye abalandeli bami bafisa ukuba yimina manje kuba uwe ngqo bafisa ukuba yimingqo ingakho uyubona abanye bethatha ingoma zethu abanye beyikhophe sesiyikhiphile ingoba abantu abaningi bafuna ukuba yithini mana kuphinda lento ebhova le uthi agudlidlu cha akusiyo leyo nentitali kuphinda leyo kudelela ukuyidelelela nje ufana mayidelela akusiyo le yana hayi cha akusiyo ukuyidelelela kodwa ke nami ngicabanga ukuthi kumele ngimthathele imoto la kayiwinile mhlawumbe lapha azobona khona ukuthatha into yomuntu ukuthi angidlali vele nje akaze ngidlale naye futhi angifuni nokudlala naye mina noma ngibhekile nje wabona ukuthi umalume omdala lo so manje noma ngabe seyithela kimi usuke esefuna ungenza ingane manje ingakho usoke kathatha ayingimdala kakhulu nje angidlali nje nokudlala nje kulento yokudlala nje angidlali mina yonke into engiyenzayo hayi kukho lokho ngithi ngiyadlala manje waba nenhlahla ke yena ke yabo wafisa ukufana nento yangempela asazi ukuthi ufana original ya ufuna ukufana nento yangempela angazi noma yena uyogcina yiyo into yangempela ngoba ngisamnika nje iminyaka u5 eyinto yokudlala laba kazi ngizese ukuthi gqwa fama tshwele hayi njalo nje fama mfowethu le album yakho ijulile unengoma lapho ishaya ethi yimi lo bhongisi sabhubesi hlafuna sanhlwathi hlafuna sangwenya yimi loyo ke wenzani lapha mfowethu ngiyagwinya nje ngigwinya samaya ukathi ngihlafuna sambeje ngiyazenzela nje uyaboca nje kuyiziboca kunjalo nje awuzwa nokubuyini kunjalo ngoma ukathi kuphosa nje amakenati emlonyeni wenza umsebenzi wasekhaya kodwa bathethe emhlanje phela nje mfowethu lento engibashaya ngana noma ngiyazi vele lapho kodwa inkulu ngiyayezwa ukuthi hayi nami ube ngiyimbe ngizobaleka vele bekulungile kube uwe ngiyakube lento abayenza ikubona nami bengizobakhopha futhi ngidlala ingoma zabe stage ayikho into bengizoyenza ngoba leyanto leyane isezingeni kakhulu ngabe ngithi ayikho stage baye lazi ngiyibona uyababona angibona kodwa namhlanje ushaya imayo kati dance kula le dance edition ngishayile impela ikhona emavideo bajabulile abantu ngibona kuyachwaza mfethu konke la uhamba khona kuyachwaza mawe kwangena uswedi bayicula bona abantu ingoma ngumfana onenhlahla uzoyicula isiculwa yibo ngumfana onenhlahla ke mina vele ngiyathandwa nje ngoba ngishiya amantombazana ngwashindezi ngiyathatha nje ngithatha lengifunayo nje ngumfana onenhlahla nesisoka nedlamanzi silayele phela nathi lenyanga yakho konke nokugcwama kulapha kimi kodwa nje futhi ngicela siligoqe lo hlelo ngoba ngizaphuthuma ukuthi ngiyodlala kwenye indawo ngoba oxami yibona benza ama interviews khashana esidanyana ngoba basuke thothi uzodlala kulowo mdlalo nje siyabhuquza so thina ama interview mayithu wasithola nenhlahla ngoba nje sihlale siphuthuma kakhulu sivale ngaleli note mfowethu uyabona unyawo oludlalayo ola lapha ufuzile ilapho phela mina ngiqhathe khona ngathi mfowethu sikhona nisandla sokuthi uphekwa lapha ko Jive noma kanjani mfowethu ngiphekwe khona nje sibuke engombozini la ngisuka khona bayazi abaningi semshuwa nsizwa mina ngisenquthe eqhudeni umsami isigodi nje akekho ongangazi ukuthi ngikuleya ndawo nalesitayile ngidlala isakuleya ndawo sobhuti bakhona
so nathi vele sizosukuma sidlale sona nje. Ungathini ke mfowethu uyibonga nje kwi South Africa yonke bese uthi khwibi. Mina ngathi nje mfowethu base beshaya kangaka lapha kuma viewers bayashaya mfowethu. Bashaya. Ngancoma nje lama hit abawenza. Bayashaya mfowethu. Uyabona abalandeli bomculo makuziwa. Bashaya ngempela. Uyabona nje kunama viewers abawakhiphile kulezi ingoma engikhiphile ngiyabeza ukuthi bashisa phe bashaya ama hit nje ama viewers nami ngingazi ngizowathini. Uyabona nje ama viewers wabo bazowashaya ama million. Ama viewers wabo nje so banama hit kakhulu lapha na kuma wifi wabo. Nje ke nanokuthi bakhombisa ukuthi bayangithanda. Sweet. Isithi ke into ethandwayo nje mfowethu ke. Ufuna ukuthi uyabheka noma ngingangacula ngizothanda. Ufika uhleke nje studio. Hayi ngingenzi lutho nje ngingaculi ngingenzi lutho kodwa nje ngeke iphele into yami ngoba isegazini impela qobo. Iyo phela mzwana ngalala nomphela. Danke sweet. Asibambe. Danke kana wethu. Sharp mfowethu.